Ngiyabingelela wabula umkhangude TV King SMC bafethu lo Mr Delicious ushoti amanye abathi terrible ngibiza ngothanda ngalo ya ngifuna manje ukukhuluma ngalento ukuthi ngendaba yenombolo siyabona isikhathi siningi manje uyuthole nje uhlangana nabantu beyikhulumela inombolo bayikhulumela nje ona la emgwaqeni la ngaphandle into ke esengeke ngayinaksisa ukuthi kwakusuke kunabantu abakhuluma inombolo okanye bemisa leyo mino kanjalo kanti lapho kunabantu abangayishaya inombolo uma besuke bebona labo bantu bekhuluma inombolo abababuki njengabantu nje engathi banomqondo ophilayo babona kahle nje babona uhlanya noma babona isigebengu no yini laba abahlanyisa ugebengu and isikhathi esiningi igcini iyenza ukuthi bangabukeki kahle labo bantu abasobe bekhuluma leyo nombolo but into eyenzakalayo sengeke ngakunaksisa uyabona uma kuthiwa uzobe kuumuntu omdala futhi owenza lonto ubuka njengomuntu ongasile kanti uma kusuke kuumuntu osayingane nje bavela babone nje ukuthi hayi lo usayihlanyiselwa istage kanti futhi ngaphakathi ejele ukhona ngithi lento yokuthi kunabantu inombolo abayifundela ngaphandle bayikhuluma la ngaphandle kanjani avela aboshwa uma eboshwa uthola ukuthi lezi zinto abefundiswa zona la ngaphandle zikho kodwa ayiphelele sekuzoba khona izinto ezinyazo zofika ayifunde lapha engafani manje nalento ayazi ayikhulumayo yena mhlawumbe nje ake ngenze kanje ake ngivezele ukhona umunye umfana okwafika lapha sasasa ngicathi ngisase etoxini nje uma efika ebuzwa ngayo inombolo ngoba phela angithi uyakuthi uma uthothi uyangena ebakumisela ithupha lezi bakumisela u7 8 bese wena uyaveza ukuthi uphakimisa iphi inombolo la umfana kusho ukuthi athi uyi26 kanti uyaqala kwakuboshwa nje uthi into ayifunde la ngaphandle bathe manje sebemfuna into yakho sifuna eka manje siyebuzwa ngayo ke manje kwacaca ukuthi yabo ulwazi alukho engingakusho mina ukuthi uyabona uma sekuthiwa usuyagwetshwa phela kunesigwebo salokho uthi ushawa ngempama nani ngesimo nje sokuthi ukhulume into kanti leyo nto uyifundela eminyango mawusofika laphana usuyabuzwa ngayo awuna information ngayo ugcina usushawa ke yabo khona nje isigameko esayisenza esinjalo ugcina eshawa umshani impela yabona ending khona lento engifuna ukuthi ngiyiveze ngake ngayiveza lento before ngikhuluma ngendaba yokuthi kukhona ama programs ejele enziwayo kuthiwa lawo ma programs ayamsiza umuntu ukuthi uma sekuthiwa ubizwa for iparole kufanele akhishwe ngeparole uthi kufanele kudingeka ukuthi
abesewenzile wonke noma programs ejele asuke eqondene kodwa necala asuke lenzile mhlawumbe yabome engamanagement mhlawumbe nani umuntu kuthiwa mhlawumbe i-rape uboshe kuthiwa kufuneka enze sexual offenses program yabo so kuya ngecala umuntu alenzile sathi ngelinye ilanga si busy esenza iprogram la khona umoya nje umfowethu lo mfowethu umuntu osemdala but uyabona nje umuntu omncane nje kumzimba uyabona kodwa nje usemdala futhi umuntu osifundisa le program sifundiswa iphoyisa lesifazana so uyanifundisa ke nifundise bese kuba nemibuzo eliyibuzayo le ndoda mayiphendula la iphendula leli phoyisa lesifazana umphendula ngolwimi lwenombolo uyazi lo muntu akasakwazi ukungayikhulumi yombo uyabona laze lambuzo isimanga lelo phuzu ukuthi awu unazo izingane wathi lo ayunazo wathi uma ukhuluma nezingane zakho nje ukhuluma kanje uyabona umuntu ongasakwazi ungayikhulumi nombolo so indlela ke lelo phoyisa lalimbuka ngayo nabanye izinye iboshwa nje engayishaya inombolo zimbuka nje umuntu ohlanyayo manje ngifuna ukuveza lento yokuthi fana njengala ngaphandle uma kuthiwa ubonakala umuntu nje uhamba ekhuluma inombolo abantu abangayishaya inombolo babona uhlanya njengoba kade ngisho ukuthi uma kuthiwa umdala lokho kungacishe kumdonsele namanzi ngomsele ngokona ngempela abangayifuni lonto uma ukuthi osemncane kuthiwa lokhu kusadlala istage kusafuna ukuqeqeshwa nje yabo nakhona ke nje iyakhulazi nje mase usugwetshiwe abantu abaningi lapha ngisho ukuthi manje sebeyinakela izigwebo zakho yabo wena lento ke kuwena awusakwazi ukuphila ungayikhulumi wena ugcina unyama nambana kubantu even nakhona nje ngoba igebengu zona labantu kuthiwa yisebenzi kukhona abantu uthothi inombolo bayithatha ngenxa yesimo esithile noma uthe mefika lapha wafica abantu mhlawumbe abazi abayinombolo bathi indoda la ukuze ufuna ukuyiprotect wena nayi ithatha nawe lento yabo lo beyithathe lento lo akayithanda uyithathe ngenxa yesimo so akusiyo umuntu ozomuzwa njalo ekhuluma ngaye uzomfenqa nje ikhuluma isiZulu nje kahle kanje uma khona ekhuluma uzobe ekhuluma uthothi mhlambe usenezinye izisebenzi mhlambe yabo kodwa uthothi kuyihlalelo umfice ikhulumela nje nabantu kahle uyabona mina ngeke ngayibona leyo nto ethele isisebenzi sitshele esinye ukuthi awukwahle kancane sikhuluma nalesi siloko sikhuluma inombolo ukuthi awukwahle kancane ukuthi yazi ngibosho kabuhlungu ngayo yabo amamazi ngizama ukuveza njalo ngizama ukuveza lento ethi uyabona umuntu osuke sengasakwazi ukuthi akhulume ulimi lwakubo esekhuluma leyana automatically umuntu ombuka umuntu ogulayo ngekhaya yabo lo muntu ndisiyamhlanyisa manje yabo ngoba ake ngenze nje sibone uma usuka kanjalo let's say kuyenzeka uthole itohwana uzobe ukhulume kanjani abantu nje osebenza nabo la futhi bazolobemela leyo nto lento ifana nani leyo nto ifana njengokuthi kunabantu ababhale amathathu obala njengoba ngisho nje mina khona umuntu ikenge besiboshwe nawe enye lapha uthothi umuntu ubhala ithathu ebusweni hayi ukuthi ubhala ithathu noma yini yabo khona elinye nje ikehla elalibhala u26 la
awuboni mele iyekile intshebe kodwa bomele agunda uhlala obala kanje ubani lo ngaqasha ubhale lo yabona manje awungeke usaqasheke omunye ubhala 28 sibongweni so uma umuntu ohambe ekhuluma inombolo kanjalo uyafana njengalowo muntu obhala thathu kanjalo uyayifanela nje naye ngoba lo obhala thathu kanjalo noma engangayikhuluma ke umuntu ombukayo nje uzothi hey so njengoba usho nje futhi ukuthi uma kuthiwa ubhala ithathu ebusweni la ubani ozoqasha umuntu onjalo yes number 2 uyokwenza interview wena ke futhi interview uthi wambona usefaka inombolo lenkulumo yakho ngabe samqasha yini ngoba uzobona jazi la ngiqasha isigebengu yabo uzoba khona inkinga umuntu uzoba inkinga la yabo so uyafana njengalomuntu ukuthi udwebe ithathuda so ngamanye amazwi ngizama ukuveza ukuthi ke kahle sevele ngokwayo inombolo ejele njoba ngeke ngakhuluma nje kulenye video ngikhuluma ngendaba yeyalo nje ukuthi khona iyalo ngala e26 khona iyalo ikhona 28 so zikhona iyalo ezikuveza ukuthi awuyikhulumi leyo nto la ngaphandle yazi khona into engike ngayibona la ngazi ukuthi ngifuna ukuthi okwenaba manje yazi uma la eMarenke uyabona uma umuntu ehla etaxini uhlangabezwa umfana ayike ngaphandle yabo leyo nto leyo kodwa ukhuluma yona ngeke ngayizwa leyo nto ngefethu ayikho ngaphandle igenge lengamaphaka lebiza abantu bayongena ama-taxi so uyayibona leyo nto leyo ukuthi nabantu bama-taxi sekufanele ukuthi bawubuke umsebenzi wabo bawuhloniphe ngoba phela umsebenzi wama-taxi uyakhula manje bheke nabantu laba ababiza abantu kuzama ukuthi kanjani yabona ngoba manje egcineni ngelawo lokwenza ayike ngaphandle zihambile impahla zomuntu akezwa lo muntu lo kodwa kukhulunywa inombolo lento ngike ngayizwa leyo ukuthi ngaleyo nto yona sithi lo nto sengeke ngayibuka nami ukuthi angathi okokuqala nje njengoba usho ukuthi uthothu uzohlangabeza umuntu umbone ephethe impahla yes ukhuluma inombolo umuntu ongayazi inombolo ongayiswa engezwa yini uma khuluma ukuthi ayike ngaphandle makhuluma indaba ukuthi njoba kuthiwa ayike ngaphandle nje ukuthi yini le kuthiwa ayike ngaphandle njoba kuthiwa ayike ngaphandle futhi sikhoma siseko noma mhlawumbe kuthiwa ayike ngaphandle nje ukukhulunywa yona leyo nto ukuthi umjika nje ngale khona sobe sesithatha impahla zakhe lo muntu kuthiwa hayi ayikho ke ngaphandle yabona ukuthi i wrong lapho yabo ngoba phela manje ngithi la abantu laba ukuthi babiza abantu bazongena etaxini yes isimo sobugebengu manje sithanda ukuya ngokukhula njengoba ilokhuzana amatekisi na inkambi nje ilokhuzana lo msebenzi wamatekisi ukhula kangaka uzothola ukuthi kunezinto esiyibone zenzeka nazi igebengu manje akuneni kuma itaxi kanje kanti izona yes yabo akusiyi itaxi esebenzayo yona ngoba uzoyibona mhlawumbe inesticker nani kodwa uthothi izona so manje ngizama ukuveza le nto ukuthi ke vusi nababukela ukuthi uma ngizobizwa umuntu ozobethi ayikho ngaphandle lapho ukhuluma nomunye lapho kodwa ubiza mina ngala ayikaphandle nangezojika kuyona le ngazi ngani ukuthi njengoba ekhuluma kanje lo muntu ekhuluma nanomuntu olapha la le taxi azathi ayike ngaphandle wesiphatha abantu besifazana abaze ngcono ukuthi sesike sizwe thina abantu besifazana abayazi lento yabo ngizongena kanjani kuleyo taxi ngisho kwama ndigcina manje sibulala futhi nomsebenzi wamatekisi yes at the same time yabo ngoba engathi zama ukuveza yona lento ukuthi leyo language nje iyodwa umuntu nomuntu omona umtshela ukuthi isigebengu lesi yabo and manje indlela yazi lento ekhulumayo hey
usokuzwe ngisho nasesitolo esitolo lezi izitolo njojo ama container la mhlambe kuyathengwa la kuneverandi la umuntu uzothenga la ubika abafana abahleli bakhuluma leyo nto sengathi manje sekuyilanguage nje ephila uyabo at the end of the day uzojwezwa futhi khona lapha ezitobhini sekubanjwe inkunzi sekunjani njani yabo ingane ezincane seziyasaba kuya store fana nakho etaxini kuyenzeka ukuthi uma ingane eduze cha gibela itaxi lapha yabona uma uswehla nempahla ungithela mhlawumbe izothi sithi sengiyehla wena usathe ukuba uqhama naqhamuka labantu esikhuluma ngabo bazofuna ukuyiphathisa ngithi yabo masha angenibuza leyo nto enganeni masha kanjani ngithi uyamona lo muntu ukuthi lento uphila lento manje but at the end of the day igcina futhi iba inkinga ngoba bayikhuluma naseyinganeni njoba ade ngisho ukuthi ingane ke lento ithathe ngathi into right gcina kube ngathi uthi language right ay mase eyayikhuluma nayo awucabange ekhaya uma uzothi uyaqhamuka ekhaya uzwe ingane yakhe ibingelelwa yenye ngaphandle fethe kumasha njani lapho yabo uyizithi ayikho ngaphandle lapha ngaphandle usendlini uyayizwa wena sengazi ukuthi language at the end of the day lento le umuntu kodwa ukubona ukhuluma lento njengoba nje siyiveza nje ukuthi yena ubona isigebengu uzojwezwa mase kuthiwa ingane yakho isigebengu bese uthini tona nakhona mhlawumbe ayikho into ethene ikhulume lento umuntu wayizwa ikhuluma lento and yabona le oyiveza umfethu emateksini lenza kayo lapho ithanda ukuba inkinga ngempela ngoba engazi ukuthi nabo abantu abashayelayo bengababheka laba abantu ababenzela lo msebenzi wokubiza abantu kanti ukuthi kube umuntu kanjani noma kube nendlela aba-approachwa ngayo abantu ukuthi awukwazi ukuthi hamba ubiza abantu lapha but ubhiza ukhulumana nenombolo yabo ngoba khona umuntu ngempela ongeyazi agibela useyaluza lo manje lo uyaqala njalo uyafa njalo umsebenzi uyafa umsebenzi unomuntu ongekazi agibela ngenxa nje yaleyo language so lento isivele yaba inorm ngenye indlela abantu sebeyayikhuluma nje ngendlela angazi ukuthi inkolo nje lento ayisho umfethu hayi nami ngiyibonile sengeke ngayibuka nje lento le ayikho yinhle yabo kodwa futhi ke angeke izilunge futhi uma abantu okuyibona bona lo msebenzi bengayilungisi bona yabo kufana nabo labantu uthothi bana ama container abanani uvumela izingane nje ukhona ngale khona uyadayisa wena uvumela ungabafana abancane kuloko uzokhuluma lento la alozanja yabo ayogcina ngaseza ama customer athule nje nahlala yabo so ngizoyiphinda le ukuthi kwakhona vele kuluma inombolo la ngaphandle akukho wrong ngokwayo ke inombolo akuvumelekile kodwa sibona abantu bekwenza lo nto yenza manje uyibuze ukuthi lo muntu lo automatically ingqondweni yami mina ngiboshiwa ngithi ngiyazazi lezo yiyala mina ngibona ngokuvela ngitshela ukuthi akusho ukuthi lo muntu lo akazi aboshwe lento uyayikhuluma ngoba ngokwa inombolo ayivumelekile bengifuna nje ukuveza leyo nto nalo kwiside labantu abasuke bengayishaya inombolo ukuthi abambuki kahle ngempela umuntu oqhame senza kanjalo and igcina leyo nto manje nabantu abaseduze beyibona bengaphephile ngenxa nje yaleyo language khanya ukuthi